Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sesiphinde sabuya futhi nansi enye episode yohlelo lakho olithandayo. Silibiza ngokuthi uStar wami right here on a favorite channel, Umjolo Show. As per usual, igama lami nginguDlala Matifana, also known as the next biggest thing in South Africa. Uyazi ukuthi mekwangibona ku-screen sakho ngivela, suke sesizokhuluma zona iy'ndaba ey'ningi ey'hlukahlukene ezithinta umjolo. It could be iy'ndaba ezilungiswayo noma wena ufuna ukuzovela ko-partner wakho ukuthi bazi ukuthi khona omunye umuntu okhona in the picture. Mewukuthi-ke uney'nkinga ey'kanjalo kulula kakhulu ongakwenza, uyasi-emaila to umjoloshow@gmail.com, that is umjoloshow@gmail.com. Ngabe senze likhulu-ke iphutha mengabe singabongi. Finally, sesifikile to 300k subscribers and siyadlula. Sifuna ukuthi mengabe kufika nje uJune sibe sesikhona to 500k subscribers. Ngiyazi ukuthi lapho niyasho ukuthi Dlala Matifana. Siyabonga kakhulu. Niqhubekeni subscribe, ni like, niphinde futhi ni share nansi channel yeni. Celeni kwami khona dadewethu esinaye njengamanje usela neyakhe indaba. Ayihlezi-ke indaba ey'fika le ekhaya madoda zishiya sibambe ngezansi. Asizi ukuthi yena uzosixoxela ngani. Sibone futhi ukuthi nalabo ekumele bayazi le ndaba bazoyi-understanda yini. Dadewethu, bambe ithambo mama, kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. uMatifana lo onayo usise sinayo ubani? Okay, usisi okhona namhlanje uNtandokazi Zondi. Ntandokazi Zondi. Yebo. Siyajabula ukuthi sibe nawe nanokuthi nje usithembe ukuthi mhlambe meyabe uzokhuluma iy'ndaba zakho la zizohamba kangcono futhi kuzobe lento oyifisayo. Yini ekubeka la namhlanje? Udaba lami bhuti lithanda ukuba nzimanyana, kodwa-ke okungilethela namhlanje ukuthi ngizithwele. Ngizithwele ngenjalo, yebo. Kunobaba wakwami. Sesihlale naye isikhathi nje impela eside ngoba sesilaka u-5 years sihlala ndawonye. So, mase kuba khona ubhuti engihlekisana naye eceleni. Ubhuti-ke yena lo sesineminyaka mhlampe 1.5 year, ya. Sesibheke enyakeni wesibili sihlekisana naye. Imhaki. Unomuntu ohlala naye? Hlala naye like full time nindawonye 5 years. And also unomunye umuntu eceleni. Yenzeka kanjani yonke lento? Into eyenzeka kahle kahle ubaba lo wasekhaya besi-right, esebenza nami ngisebenza. So 3 years back waphelelwa umsebenzi. So manje umuntu nje ohlala ekhaya, uyadla uyibukela i-TV usuku lonke. Nje ayikho into etheni. So bekunalo mngani wakhe-ke ubejwayele ukufika endlini. So ubelokhu assista nasey'ntweni ey'ningi. Uma ngidinga usizo bekuyena ongisizayo, noma mhlampe ngihlwele emsebenzini bekuyena asistayo ngilande ngemoto yakhe, yabo. Ubekhona nje every step of the way. Uma kukhona into engixakayo noma sixabana nobaba kwami bekhona ukuthi angiduduze, yayibona lonke lento leyo. So ngagcina ngiwele kanjalo-ke ezandleni zakhe. So mewukuthi umuntu obehleze khona, kusho ukuthi umuntu around noma uwumngani nobhuti lo othandana naye wasendlini? Yebo, umngani kababa wasekhaya. Kodwa noma engekho eduze kakhulu, but i-drive enga-10, amakhilomitha anga-10 meza endlini yami. Eish. Yani? Sona-ke i-situation eyenzakala-ke belokhu enokufika-ke sasesigcina siba nobudlelwane obuthizeni naye eceleni. Manje inkinga enginayo bhuti wami engilethela ekhaya, ngikhulelwe. Manje anginaso isiqiniseko ukuthi between the two ubani kahle kahle ubaba wengane. Manje angifuni ukwenza into e-wrong, yabo, ngibambise omunye ijazi, yabo, kugcina ingane isikhuliswa ubaba o-wrong. Mhlawumbe ngokuhamba kwesikhathi ingane siyathola ukuthi cha akusiyena ubaba wami lo, ubaba wami lo, yabona ingane izogcina emqondweni sikhonfyuzeka, yabonke lonto leyo. So ngifuna nje ukwenza into e-right, sirun ama-paternity test, sibone ukuthi kahle kahle between the two uyena muphi ubaba wengane. Njengoba uzoyikhuluma le ndaba namhlanje, mhlampe sewakwazama ukuhlala noyedwa wabo phansi noma boba u2 wakhuluma nabo, noma imali ebhomu ekumele balizwe lizobe uqala ukubatshela ukuthi ukhulelwe? Bayazi ukuthi ukhulelwe njengamanje? Cha, ngabe ngikhuluma iphutha but abazi ukuthi ngikhulelwe. Ey bafethu isigaxa kakhulu-ke lesi. Uyathandana nabo labantu boba u2, cause ngiyakuzwa umention ukuthi lo munye uhlezi unaye endlini and akasasebenzi. Usithola nini isikhathi sokuthi uye kumngane wakhe nifike nenze izinto nize kuze kufike kule situation enikuyona? Njengoba kade ngichazile ekuqaleni ukuthi umyeni wami uhlezi esendlini esekhaya. So mina ngiyasebenza-ke mina. So sometimes ngithi uma ngifuna ukuyobona
umuntu wami lo omunye ngisho ukuthi nginama-overtime. Vele awumuntu onganaki nje isikhathi esiningi, hleze ey'khathalela, hleze ey'lalela. So nje uma ngithe ngine-overtime it's fine, uyahamba uyoyilalela. Ngiyithole kanjalo-ke ithuba lokuthi ngihambe ngiyobona lo munye. Kwesinye isikhathi lapho ngiphume ngithi ngiya emsebenzini, ngithi kuyenza sibuye singene ngama-Saturdays, kanti cha ngiya kulo munye-ke. Into nje ethi ayibe kanjalo. So isikhathi esiningi sigcine sesispenda kakhulu nalo munye cause bengifika endlini vele sengigeza ngilala. Ngifika endlini sengigeza ngilala. So uba futhi emephelelwa umsebenzi wadraineka kusho ukuthi wayeka yonke into. Injabulo ekhaya ibingasekho, bengasakuthinti ngendlela, because I'm trying to understand ukuthi yini kahle kahle le oyibonile kulo munye uguy okade mhlawumbe ungasayitholi ngapha. Injabulo mhlawumbe lo munye ungcono kunomunye, ngithatha ungibeke nje ukuthi bengingasafudumele nje ekhaya, izinto bengingasafani emva kokuthi aphelelwe umsebenzi. Naye-ke futhi-ke nje naye ngathi akayimisele nangokufesa. Into eyenzayo nje uyadla Nkosi yami kuphela, and ugeyine kakhulu manje siseshaya la emathangeni. Yo, angiyazi mina leya nto Nkosi yami ukuthi yazi abantu ngeke baze ba-understand ukuthi yini engibhekana nayo laphana each and every day. Into eyenzayo uyadla kuphela, akakline endlini, ngamele ngibuye emsebenzini ngisolte out imesa ayenzile endlini. Kuningi. On the other hand, umngane wakhe une-shape ebuildwe kahle, u-right, uyayinakekela, nje wensami nje mfethu. On the other hand, u-caring, ngisho ekubambile nje uyezwa ukuthi ubanjwe indoda. Yabona nje Nkosi yami, so angazi noma mhlawumbe first time ngimbona ngatsho kuthiwa i-look yakhe, kanti naye futhi somehow waba-attracted kumina. Kanti-ke futhi-ke into ngala ibingcono ukuthi ubenginika isikhathi, ubazi ukuthi ngumuntu wesifazane ngibanjwe kanjani. Mfazane ngijabulise, mhlawumbe ngiphume ngiye-outer nginike nemali ukuthi ngishoda kwenza ikhanda, mhlawumbe kushoda ama-cosmetics yabo. Mhlawumbe ngisesikhathini uyazi ukuthi ama-hormones anakekelwa kanjani yayibonke. Lo wami nje ubesemane athi sorry, uthi uphethwe ikhanda athi sorry. Uthi usukubuhlungu isisu athi ncese zirabhe. Akasho nanokuthi uzongirabha mina zirabhe. So nje uyafana nodolo engihleli nawe endlini. Sekuyigama nje ukuthi umkhwenyana cause kuyaphela ngisho inyanga engakaze azangithinte mina angazi. Noma kwesinye isikhathi sothi nje mhlawumbe ngalolo suku uthandile ungithinta, usothi vele nami anginasikhathi ngiyikhathalele ngiphuma emsebenzini, noma uthi mhlawumbe nami ngiphuma kulo munye cause angisuke ngingazibheka nami ukuthi ngalolo suku mhlawumbe uzothanda ukuba seduze nami. Kahle kahle nje imizwa yakhe vele angisenayo. Shit. Yani so ningabe niyiqala-ke into yenu, niyiqale nintshontshana noma natshelana nje kahle ukuthi niyathandana, yahamba i-relationship njengoba seyinonyaka manje ney'nyanga, noma mhlampe anikaze natshelana ukuthi niyathandana, beniloke nje niqhubekile nitshontshanane? No, ukuthi uyangithanda phela ukangitshele. Nami futhi nginawo lawo ma-feelings ngaye, kuwukuthi phela-ke kunobaba wasekhaya. Yabo, akushintshi lokho ukuthi kunobaba wasekhaya, noma akuthiwa izinto siyazenza kumele sizenze ngendlela ekahle ukuze phela naye ngiyazi agcine esezwe ubuhlungu ukuthi phela kune-situation ekanje, akuchazi ukuthi manje akabe sedeleleke, yayibo loo nto leyo. So nje savumelana ngokuthi soyifihla into yethu, sothandana ngasese kuphela. Manje ikhondom benilimaza yini? Ngoba kusho ukuthi bunga-condomise ngapha nangapha, mawukuthi awazi ingane kabani? Phela ubaba wasekhaya bese singekho nje isidingo sokuthi sicondomise la. Sengisho ngapha eceleni. Bengimthemba uLindo ngoba before nje siqala ukuthandana mina ngumuntu oqapha kakhulu-ke nje sihambele nje siyoyi-check-ela nje sobabili eklinikhi yabo. Siyathembana nje, ama-results ethu nje siyashare yabo, sinankinga nje sabantu nje aba-open ngempela. Uyafuna ukwazi ukuthi ngenzani nini, uyangifonela ekuseni semi ntambama, lo wami akazi ngisho ukuthi usuku lwami luqhuba kanjani. Uma ngayikhokhela nge-Wi-Fi ngaze kuphela inyanga singakhulumanga, ngizosikhuluma uma sisendlini, into ongayazi nje. Ngihleli phela ngoba phela kuthiwa-ke umema usuphumile ngebhokisi kini, ayisekho iphindela emuva. Kodwa nje uthando mekuthiwa akuselona ikhala leli mina engafika kuyilona. Ayisekho imfudumalo njengasekuqaleni. Bafethu. So manje ufuna ukubatshela ukuthi ukhulelwe but ingane uyazi ekabani. Indlela obazi ngayo bazoyi-receive kanjani le ndaba lezi, nanokuthi u-expecteni from bona before sibafonele? Kulindo, I'm not expecting much cause naye unawo umuntu ahlekisana naye. Kodwa-ke kahle kahle into engiyifunayo nje ukuthi bavume ukuthi senze i-paternity test
ukuze sizoba ne-clue ukuthi ingane kabani bese kuba lowo muntu uyena esibambisana naye ekuthwaleni iy'ndleko zokuthi ngikhulelwe kuze kube ukuthi ngiyadeda akhulise nengane yakhe. Ofuna ukuqhubeka nami uyoqhubeka-ke, ongafuni ayikho nami into engiyoyenza. Kodwa-ke nginesifiso sokuthi umyeni wami njengoba nami ngimbekezelelile kukona konke, ngoba phela kwamanje imina okhokhela wonke ama-bills asendlini yethu, imoto, petrol, imina yonke into. Naye nginethemba lokuthi naye phela understand nami ngumuntu ekugcineni kosuku. Nami ngiyafuna ukuthintwa kahle njengomuntu wesifazane, ngizizwe ukuthi cha ngiyaphila, cha nginendoda. Hayi, akusekho engingakusho. Cha ungiphe inamba yakho bhuti. Okay. Hayi. Iyona le. Hayi khona. Hey, aze amzwela uma aya. Eish. Hayi bafethu hayi. Cha ngifayelelana-ke khona sizoza ukuthi simuzwe ukuthi siyamthola yini yena ubafu. Ayanda. Eyi, kaze uzoyi-receive kanjani le ndaba mfowethu? Sithembe ukuthi uzokwamukela osekuvelile. Hello? Bhuti kuhamba kanjani? Kuhamba kahle mfowethu, uyaphila? Ngiyaphila mntababa, uMatifana lo ngila kuMjolo Show. Oh, okay bafo ngakusiza ngani? Mfethu nginomuntu wakho lana mfethu uNtandokazi. Ufuna ukukhuluma nawe. Uthi khona indaba afuna ukuthi nixoxe. Ubonile ukuthi bengeke mhlawumbe nikwazi ukuyixoxa kahle endlini. Usethi-ke akazama ukuthi akufonele afake nami phakathi. Kusho mhlawumbe bafo into emayelana nani-ke le, because manje isiqala ukungidida ngoba umama phela unazo iy'namba zami. Mhlawumbe ubengangifonela noma mhlawumbe ubengangishaya umkhafazo ku-WhatsApp sikhulume kahle. Manje uma isefaka abanye abantu, ngiyadideka ngempela mfowethu. Hayi mfethu kumayelana nothando lwenu nje ungathi mhlawumbe kuthintekile lapha nalaphaya, but ngizomnikeza mfethu ithuba lokuthi ayikhulumele yena. Mhlawumbe uzwe ukuthi kuhamba kanjani, ungakhuluma naye Ntandokazi uyakuzwa. Sithando sami sawubona. Ngicela ucingo bafo. Shongololo. Yebo mama, right mama? Ngiyaphila sithando sami njani? Ngiyaphila Mazunda. Kufani yini wangifonela ngey'namba ey'hlukile nje ngingazazi, kwenze njani mama? Hayi sithando sami khona ebengifisa sikukhulume nje. Manje bekungisinda ukuthi sikhulume lapha endlini. Okay. Sithando sami, bengicela bandla ungabe nolaka, kodwa kune-situation la ekhona ebengifisa ukukwazisa ngayo. Ngikhulelwe sithando sami. Hayibo mama, ukhulelwe? Iy'ndaba ey'-right phela lezo, kodwa manje uyangixaka mama ukuthi iy'ndaba ey'serious kanjena ey'faka impilo yami nawe nengane futhi impilo yesithathu uzoyishera phambi kwabantu. Kwenze njani indaba lento ungangitshela ngekuseni ngoba phela into efaka ingane, into efaka thina sobabili leyo. Inkinga sithando sami ukuthi anginaso isiqiniseko noma uwena yini baba wengane. Hayibo, uyangidida-ke manje Mazonda. Lento osuyisho manje angisayi-understand. Mhlawumbe uyadlala, mhlawumbe i-prank, angikuzwa kahle. Sacela ungibhalansise ukuthi awunayisho ukuthi ingane yami futhi ubungalali nami kuphela phela mosho njalo. Kuthiwe kwenzeka nje sithando sami, kube yiphutha nje encane bengingazi nami Alikho iphutha elinjalo. Ngisacela ungitshele ukuthi uyadlala. Yabo njengamanje angikho-ke right. Usungenze ngawo omunye umuntu. Ngicela ungitshele ukuthi uyadlala. Ngiyaxolisa sithando sami kodwa kuyiqiniso. Sithando Futhi sami. nje wena kushuthi uyahamba nje uyancebeleka uyakomjolo phakathi lento oyishona ngoba uyasaba ukukhuluma nami ngoba usaba ihlazo. Cha sithando sami, angithi nje ngizama kona ukukuchazela isimo.
yini ozoyichaza yini engizoyi-understanda kulamanyala la ngifake kona kulo mcebo ngifake kona ngicela ungadinwa kusangenzeka ukuthi ingane yakho kusangenzeka ukuthi ingane yami kodwa ukwazile nje ukuyolala nomunye umfana ukwazile ukuyolala nomunye umfana ukwazile sithandwa sami phela nawe uthangenze yabo isimo engikusona manje uthangenze njani ngakho kodwa baba nawe uyazi ukuthi ubungasangithinti nokungithinta uma ngifika endlini bese kufanele mina ngenze njani-ke manje ma ukuthi angisakuthinti-ke yini ungakhulumi nami njengomuntu othandana naye manje wena ubona ukuthi ku-right ukuthi uhambe uyovulela omunye umfana amathanga ngikhona ngihleli nawe endlini wesi ngihleli nawe endlini ngihlezi ngikubona everyday ngivuka nawe everyday la kanti uyazi wena ukuthi uyangiphingela ngaphandle yini lento oyenzayo kahle kahle ibizwa ngani lento oyenzayo shongololo ehlisa umoya okwenzekile angeke senzeke ukuthi nje okwamanje ngifuna senzele ingane ngibona iqiniso ukuthi ngempela ubani baba wengane oh seninesikhathi singakanani nenza lento eniyenzayo hawu sithandwa sami angangibuzwa nje angani noma i-network yakho iyahlupha noma kwenzakalani akusisikhathi esitheni bekuwunyaka nje ney'nyangana ngiyaxolisa sithandwa sami kodwa baba nawe ubungasanginaki nje uma ngifika endlini nabe sengahlukile nje nefenitsha 12 months wonke ngihleli nawe endlini kanti uyazi wena ukuthi uqubile senaphindeni akho ngisacela phela nawe u-understand isimo sami lana angifuni mina nawe silwe sithandwa sami ebengikwenza mina bengenzela ukuthi nami ngijabule somehow uyazi nawe sithandwa sami uhleli kwi-TV mina nje musu ukungibiza ngesithandwa sakho angisesona isithandwa sakho yini lento oyenzayo uzongibiza ngesithandwa sakho yini lento oyenzayo ibizwa ngani lento oyenzayo okay mfethu ngiyaxolisa ukungena phakathi ngiyazi le ndaba ngeke bafo amanyala lento eyenzeka la mfethu lento le wena you didn't see it coming ubungaboni ukuthi unkosikazi wakho there's something wrong about her yabona bafo okungiphatha kabuhlungu ukuthi yini lento ebuhlungu kanje azoyi-announce kwama-TV azoyi-announce kumhlaba wonke okay mfethu ngicela ubambe kanjalo uthule mfethu engathi ushonile khona into engizama ukuyilungisa la khona inamba engizoyicela kusisi anginikeze yona sikhulume nalomunye ubhuti ngizwe ukuthi yena mhlambe yinto ekhona le noma mhlambe i-prank bayidlalela ngawe mhlambe bafuna ukuzwa ukuthi uzothini uzokwazi ukungibambela angizobamba bapha kodwa kuba kuhle uma ukuthi i-prank ngoba ngempela kuzoxatshwana ngempela okay kuzolima into ezongela izoshawana okay mfethu ngiyakucela mfethu ubekezele nje kancane angazi noma imaki hamba kanjalo cela usheshe bafo ngoba manje angikho right mfethu ngizozama ukusheshisa mfethu ngizozama ngiyaxolisa xolo nje mfethu umntababa ngiyacela mfethu ungixolele mina usifazana kanti benzana nje ngizoke okay ngicela kubona okhuluma naye lo mayibamba ifoni nje uvela ukhulume naye ngabe ngisakhuluma naye mina ulinto ngizwe ukuthi uzoyibamba umthetho wami ufuna ukuzwa ukuthi ifoni uzoyibamba kanjani that's all then emva kwalokho ngizobe sengiyangena-ke meka ayibamba nje hello so yebo lento njani ngiyaphila wena njani ngiyaphila nami kunodabana yazi la ncane bengifisa sikhulume ngalo manje bengifuna ukuthi ngiku-address-e ngayo sithole isolution mfethu ngikhulelwe hayibo manje hayibo wena uqale nini ukuzizwa ukuthi ukhulelwe senginenyanga namasontwana uPhipana useyazi nje kodwa hawu indaba mfethu ubizwa omunye ngoPhipana ngiyithandi lento oyishoyo wena phela kumbiza kanjalo mina angene lapho wena kumbiza kanjalo sikhona kodwa isidingo sokuthi wenze lento yenzayo welinje uba uPhipana phela hayi kahle baba shongololo ngicela wehlisa umoya sithandwa sami kancane ngiyacela baba
ufiulana nentombi yami la Imani phela. bese ukuthi awugcwale ngaphezulu. Okay. Oyanda lona. Yebo uyena wena kanti indaba uthanda ukusebenzisa amagama angasile. Okay asikho lapho nayo mfethu indaba kahle kahle ngikufonelele yona. Ngikhulelwe and bengisacela ukuthi senze i-paternity testing yano2 ukuze ngizoba nesiqiniseko ukuthi kahle kahle ingane kabani. Okay, uyabaleka uLindo, ngicela ukuphinde ngim-add futhi. Xa ngibekezelela nje mfethu ngi-add uLindo because uLindo uyasibalekela la okubize ngopitshana emva kwaloko uyabaleka. Sizama ukuthi simthole. Umuntu uzolale yabona namhlanje umuntu uzolale wesivili ngoba lento engizoyenza. Sona ngicela wehlisa umoya ngiyacela baba. Sizama ukumthola mfethu uLindo. Sizama ukumthola. Yo. Akasayibambeki ifoni. Yini manje? Mfethu awukwazi ukuthi yini manje ushiyela uyazi mfethu ukuthi kunamacala owenzile but manje mengabe sikufonela uyabaleka ubalekelani? Lo muntu ngichaza no Ayanda ngiyazi mina lento akhuluma ngayo. Awusazi manje kade ubiza uAyanda ngopitshana wena awusazi manje nayithi ubuhlangane nale ntombi yakho la nidlala ngo-Ayanda nibenze isilima manje sowenza mina isilima ke manje. Yazi bafo kuhle kuhle bafo ngoba uyabona ukuthi yazi ukuthi bangenza isilima bese lento yenzekalani. Wena intombi yakho phela ngisukela kahle phela nawe indaba. Hayibo kahle bo. Hawu. Baba awuzokhuluma namasimba la. Imani okay. Wena ubusubheda wena ubusubheda angitshela phela angitshela. Mana ke manje iwelindo ngalento loyikhulumayo. Yonke yakhe ngihlangana ngale baba awuzokhulumela amasimba mina ngithi hayi phela nawe ngiyacela phela nehlisa umoya bafethu ngiyanicela akuyona into engiyifonele lena enenzayo. Khuluma nentombi yakho wena ungiyela. Lindo ngicela ungakhuluma umathanda nomyeni wami. Ngiyayibona ke indaba yentombi sengikhuluma nawe ke mina baba ngithi ungazongidakelwa ngizwa kahle. Ngizongenzani? Uyafuna ukubona ukuthi Cha sithanda sami ngiyacela bandla umyeni wami ngiyacela. Ngicela ungayenzi into ebhedayo. Ngiyacela sithanda sami Mina ngasabisi. sithanda sami ngicela ulalele mina sithanda sami ngiyacela. Okay ngicela nilalele nangu umuntu welana. Baby Bafethu Ayanda Lindo. Mina ungaliki ungijabule. Ayanda Lindo. Sasa lethekeni yakho mina ngisayenza nuso lento yakho ngiyakudakelwa no2. Okay Ayanda noLindo. Bafethu ngicela ningilalele. Senza umngane ngiyakudakela esifoko. Lindo mfethu uyenzelani lento yenzayo? Azinja le. Ilula lento lena. Lindo phela mfethu awukwazi ukuthi singathi sonile uphinde futhi ukhulume kanje nomyeni wami. Wena Lindo ngoba Imani bafethu ngisacela ningizwena ngithi mina nginifonele. Bafethu ngicela nimlalele umama yes uyisifebe yena kodwa ngicela nimnikeze ithuba. Ufebe lobo benzela kubona ufebe lo. Usho phela kubona. Akakhuluma sheshe lo ngoba ngempela manje kuzokonakala la. Baby ngiyacela bandla ngisacela ningaxabani bafethu. Amseyena ubhebu wakho ngicela ungibize ngegama lami ukukhuluma phela. Okay myeni wami ngiyacela ke myeni wami bandla ngicela wehlisa umoya. Mina into engiyifunayo kahle kahle la ukuthi ngingabambiso edaweni ibhanje ngifuna ingane ibe nobaba oqondile eyazi ukuthi ubabayo ngingondlisa ushongolo lengane kanti ingane akuyona yakhe ngingondlisa uLindo ingane kanti akuyona yakhe wena ntandokazi wena ukwazile ukuthi ujole nami ufayitezi wonke kulo fayitezi awukaze ukhulule ngisho kanye ngizokhulelwa manje ngoba usukangana lo yabona ukuthi mangana namachance okuzingane phela kuyona yami baba phela akulona iphutha lami ukuthi ngizangize ngikhulele phela mina ngiyimithisi baba wena nje ubungasangithinti kodwa kulo fayitezi ubungamithi kulo fayitezi icala bani baba uthi mina bengamithi wena ubungimithisa yini lokho akwazi senze sex engaphephile mina nawe kodwa ukazi umithi uzomitha manje xa bazongihlanyela wena baba phela ingane isiphiwo uNkulunkulu nama ngikwazi ukuqagela ukuthi uNkulunkulu ufuna ungipha nini ingane Lindo mfethu awukwazi ukuthula kanje sila mfethu wena wenze yonke lento Sara sami mina ngicela ukuxolisa kuphela ngiyaxolisa sithanda sami wena Lindo
mfethu ngithatha njengomthetho mfethu ngitshela zonke inkinga zami ngitshela zonke izinto ey'qalekayo eRoma empilweni yami wena Zingazenza Nkosi yami. ungidlisende mfethu Okay bafethu ngicela kukhulume mina mhlawumbe because vele anizomuzwa usisi lo because vele lento ayenzile wrong. Ayanda Lindo into ayicelayo uNtando ukuthi nimnikeze ithuba nenze ama-test ondlisa umuntu right lengane because unqane ukunondlisa nobabili ibhomu ufuna kwazi ukuthi ingane kabani. Ngicela ukukubuza mina lapho umbuzo nawo mhlawumbe unganginika inkinga ukuthi uphendule ezindoda. Ngicela ukubuza lo mbuzo kuwena bafo ezumfana nawe. Sure. Okay. Ama-test lo muntu lo. Izothathwa imali yama-test. Kumele sikhiphe imali thina noma mhlawumbe yena uneplan nale ndoda yakhe mhlawumbe yona ezomnika imali osunza ama-test. Mina bafo mangikhuluma iqiniso mina bafo mangikhuluma iqiniso angisasebenzi ezwa mfethu. Ngiphelele umsebenzi 3 years ago. Ngahlale naye lo wathola umsebenzi lo futhi umsebenzi wona omnika impilo ngibona nje mina ngusihlama ngudobholi futhi ibona azokhokhela lama-test mina anginamali Okay, ayikho imali yakhe siyifuna. Phela nawe Lindo usukhuluma ubazi kahle nawe. Lindo mfethu wrong. Ya mfethu nawe uyazi lo mjida mfethu. Uloku uphendula kodwa uyazi ukuthi wrong. Sakhuluma umsangane la. Bazokubiza Lindo ngisacela uyiphathe kahle umyeni wami phela lo khuluma naye Nkosi yami. Sacela ukuthi uyiphathe kahle. Kwentendekazi mongisize ngento eyodwa nje ukuthi le ndaba le njengoba sayiqala mina nawe kungekho omunye bese ngicela nje bantu ukuthi umama ingafiki kuyena ngoba uzongimoshela. Kuleka baba izofika kwintombi yakho namhlanje futhi izofika. Wena utshela na wena futhi wena akubona ku-inbox wakhe wena ngazi ukubushela laphana phela ngoba ngakubona ukuthi uyabhayiza. Angibona ukuthi uyabhayiza ingakho hayi-ke anginankinga ngoba nawe baba vele uyisibhayibhayi ubuzama ukushayela inani wahluleka mina ngikwazileke Welindo ngicela ungakhuluma isinoma kanjani nomyeni wami. Umdlalo omuhle usazoqhubeka uzogcwala wena ungazi kahle awumazi. Imani phela bafethu Nkosi yami indaba lana ingengane ezayo. Bafethu intombi yakho-ke uyiqwenje komdlwane-ke isimeni somlungu uhambe nawo njalo ngoba ngizoyithola engeke ube mnandi and ukutshengisa bese ngiyitholile wena utholana kwakuwena. Okay Ayanda Inaqhapha Ayanda so Lindo so bafethu ayikho into eningi ukwenza nje ama-test usisi uthi uzozikhokhelela yena ingane ayithole ukuthi yamuphi ubaba niyayivuma leyo nto. Mengafika ngomama le nto sayenza izofika phela indaba iyayihambela nami ngeke ngize ngiyibambe njengoba nale sifikile nje kumyeni wami. Mhlawumbe naye right phela izofika lento intombi yakho le Baba phela ehlisa umoya. Akwazi ukumosha intolo yabantu akwazi ukumosha. Lindo phela nawe musa nawe phela ukuba nempilo ngithi uyazi ukuthi senze into wrong. Mina ngenza lento ukuthi uzama ukuyenza ngayenza mina wena wahlule ngayenza mina ngapha. Lindo phela manje la sisadlala ngoba impilo yengane lesikhuluma ngayo. Baba phela nawe ehlisa umoya. Ahlisa umoya wani mfethu ubhedile. Umoya wani kufanele udliwe nje wena. Enze njani? Awukahle phela bengadliwa wona ungazi ukuthi ngidliwa. Hayi awudliwanga. Angidliwanga ini mfethu uthela utswayi lana esilondeni engabe uyasiza ukuthi umyeni wami ehlisa umoya. Cha sengisho ukuthi hayi nawe Matifana ubuye wenze kakhulu. Mfethu ayingeka yi. Mfethu kulungile bafethu ngicela nenze lento le ngicela nenze lento le sibone ukuthi siyenza kanjani senze lama-test le ingane sazi ukuthi yakabhengu noma yakamhlongo yini angakhulu umhlongo kabhengu angakhulu ubhengu kamhlongo qhathi indaba zamadlozi iloko kuphela sikucelayo. Okay bafo ngicela ukuthi into eyodwa mina bafo before ubhala amakhodi. Sure. Ngicela ukuthi ngiyayivuma lento ukuthi asiyenze kodwa ngicela ukuthi ngoba phela mina bafo ngihlala naye lo muntu 24/7 ulala esendlini yami ngizamthatha ezumama engahlala naye endlini yethu sihlele endlini ndawonye ikhaya lifudumele yabo kodwa ngoba usekwazi ukuthi bese angikwazi ngemumva kanje ngomkhonto angeke ngisakwazi ukumthemba ngicela ukuthi bese mayifika namhlanje emsebenzini afike athathe ingubo zakhe awuphumele endlini yami shesha kona sakala kanjani hayibo ayikho lento uzodlana usukhohle uthondliwa yimina ngathi usheshileke bokumele impilo ungakhohle futhi uthi nawe kade ushela umkali nje ndaba nawe mina hayi ukuthi awunandaba nami nginayo right lapho usukhohle ukuthi mina ngishadile
Usokhohlwa ukuthi mina ngumakhosi lapho koshongololo. Noma ungangiza ngizobona bese wena kodwa ngifuna uhambile endlini yami. Akwazi baba akwazi mina ngakhishwa ngebhokisi ekhaya ngani uma usukhohliwe yini angithi wena baba wathi uzongithanda kukubi kukuhle mina ngiyenzile ke yami iphatho yokuthanda kukubi kukuhle ngoba phela yimina manje indoda yalapha ekhaya. Okay ufika ke endlini uhamba wedwa khona uzobona ukuthi uzophuma uphila yini. Cha phela baba uma ususho njalo nje phela usuyangigwajisa shothi phela manje kumele ngiyowenza manje ngilale phi ngilale emgaqweni phela baba ngikwazi ukulala emgaqweni yona ngiyamsongela wathi lo muntu uphethe umhlongo nje manje wena njengoba umsongela kanje uthi uzophuma ephila yini umsongo nje manje lo muntu ongazobheka awusizi Ayi kodwa nawe sisi ngiyakujaja. Phela mase ungijaja mfethu umuntu wake washawana eselele phansi. Angazi nanokuthi ngithini. Abasavumi ke angazi noma bavumile mina noma bavumanga ukuthi siwenze. Angisazi. Yazi makuthiwa angisazi. Awungazi ngazenza Nkosi yami. Manje ngizohamba nobani mina ukuya ekhaya? Cha uzohamba nathi phela ayikho into esizoyenza. Njengoba ekugwajisa nje indoda yakho so kumele sibe around. Nizongixolisela bafethu. Sasingekho. Hawu phela nikwazi sizokhuluma naye sengisho ukuthi asikwazi ukuxolisela amaphutha ngiyacela kodwa bakithi ngiyacela badla matifana ngiyacela. Phela ngikwazi ukulahlekelwa umendu wami Nkosi yami kodwa futhi nengane naye ikwazi ukufela amacala engawazi. Yani ayi bengikuthemba ngikubona umuhle futhi awukho muhle awukho muhle kahle ke manje wona uhlekisa ngothi nomuntu kanti manje wena bethu ufuna ubuhle bamuntu ungangijaji futhi izinto emhlabeni zenzeka nawe nginesho nawe uthi nawakho amaphutha kodwa aya njena mfethu awafani lapha kangaphekwa kwamayathusa unozi never judge a book by its cover. Hey mfethu ni-subscribe and like and phinde futhi ni-share i-channel yethu Umjolo Show. Siyabonga kakhulu ukubukela kwenu. Siyabonga.